mawuthi umyeni wakho mama unomnakweni mama? Hayi cha ngimazi mina lo mnakwethu. Qala ukuzwa namhlanje. Mina ngiyamangala ukuthi nginomnakwethu yini oqhamukaphi. Mana mama. Ngathi nginenkinga kunengcithakalo ke khona manje. Hayibo. Mama besicela usigwili umnikazi wefoni ubucela unkosikazi wakhe ula ka Black Life TV. Uze ngenkinga ukuthi Sifa understand ufuna njengamanje ukhuluma nonkosikazi wakhe uthi khona omunye unkosikazi wakhe oqhamukaphi. Ngichaza ukuthini understand. Is the Black Life TV? Ngiyanibingelela babukeli be-Black Life TV lona uPhel kade noPhoso. Ngisuka le kude empangeni ngalandweni nabalandeli nababukeli be-Black Life TV. Uhlelo izinkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya lenkinga zalo noma ngabe singashona phi. Sonke nje sinamabibane ethu sihamba nawo esisuka nawo emakhaya. Kodwa namhlanje nginosisi wami naye onenkinga ekhaya lakhe or ekhaya kubo. Sawubona sisacela ukuthi uzazise. Sanibonani. Yebo. Igama lami nguThabisile wakamakhaya. Wasemkhumazi engigolela. Shuthi nginenkinga lana. Ngihlushwa obhuti bamyeni wami. Bayangihlupha bayangihlukumeza. Bayangiwashisa bayangiphekisa sebengenza umakoti wabo. Bayangigqilaza nje ngayo yonke indlela. Angisakwazi kwenza lutho oqondene nami bayangigqilaza. Bayangiphekisa nje bayangiwashisa bangenza isigqila sabo. Manje njengoba ngizela ka Black Life TV ngizofuna usizo ukuthi ningisize ukuthi umyeni wami njengoba wahamba wayegoli nikhulume naye ukuthi ngicela azongilanda ngihambe ngiyohlala naye. Mama mawuthi ena bayakuphekisa bayakuwashisa akuona yini amajuthi lawo vele enziwa nje umuntu wesifazane noma bekuthiwa akaganile noma ukuthi ukini vele ngabe yakwenza lokho ukuwasha nokupheka and doing all those things. Iwona kodwa manje bona sebekwenza over. Sebethatha advantage ukuthi Kanjani mama? Ukuthi mina ngihlele ekhaya ngisebenzi nomyeni wami wahamba wayegoli. Khona indlela abakusabisa ngayo bekwenzise ngokuhlawula ukushaya noma ibenza kanjani ukuthi mawubothi ngobuthi bayagqilaza. Bathatha yonke iwashing nezingane zabo nekade zingekho bayilethela kumina bathi angiyiwashi. Bathi angiphekele zonke izingane. Wena umyeni wakho mayikushiya nani kade nipheka kanjani nani ekade i-setup yokupheka mhlawumbe nokuhlala nani kade nenze njani before uhambe ayele kwaNdonga ziyaduma? Sasikade sipheka sonke njengomndeni kungenankinga kodwa manje sebenede babona ukuthi umyeni wami uhambile sebeyangigqilaza bona bayangiphekisa amakhosikazi abo ngowavela wekho bathi akupheke mina njalo. Wena usukhathele ukupheka kahle kahle? Hayi ngoba ngikhathele inkinga sebephekisa mina ngedwa bona akekho omunye umuntu ophekayo nosisi babo abapheki sekupheka mina nje ngedwa. Okay, inkinga nje vele la ukuthi bakuphekisa. Bayangigqilaza nje, bayangiwashisa bayangigqilaza ngiyatheza ngenza yonke into. Okusasebenziswa indaba zazo zezinkuni. Zezinkuni yebo. Inzima lento. So ufuna ukuthi umyeni wakho akulande manje le? Yebo ngifuna ngilanda abuye ezila la emakhaya azongilanda ayohlala nami eGoli. Ningizimu Afrika nangu usisi wale Emkhomazi usisi uthi unenkinga emzini bayamphekisa bayamwashisa. Ke kuthiwa into mayaqondene nawe ungayibona ingenye indlela yabo. So mina angazi bamphekisa kanjani yabo. So uyachaza nayo ukuthi bamenzisa kuze kube over. Sekusho ukuthi omunye umuntu or omunye umbukeli lapha emakhaya ngathi hayibo ukhalela ukupheka ngoba asazi ukuthi ena kwenzakala kanjani futhi bakwenza ngayiphi indlela. Usisi into ayifunayo nje ufuna ukuthi umyeni wakhe lo wahamba yaKwaNdonga ziyaduma abuye azomlanda naye ahambe naye ngcono ukuthi ayobona le eGoli ukuthi kanti kwenzakalani. Mhlawumbe kungaba ngcono ukuthi udinga ukuphumula kahle kahle mayibala ukutheza abale yonke lento le. Amahlathi asavalwa manje. I think abantu batheze endaweni ezikude mhlawumbe yikho ekhalaza nangakho. Sisomthozama sisifonela ubhuti. Ngakujabulela Simfonela ubhuti eze zokulanda na uhamba eGoli. yebo. Hawu yazi ngisho uMadlanduni wayebalanda omanxumalo beGoli. Wakwakulanda nakanye. Akakazi.
Awukwazi nje Goli. angikwazi. Hawu. Hayi cha le ndoda kodwa-ke kulungile. Asithembe ukuthi uzokulanda Nkosi yami nawe uyofana nawo wonke umuntu. Kubuhlungu ayikho into emnandi njengokugibela iteksi uvakashela umuntu wakho. Manje mawuthi awukazi uye nje umshado wenu wawukade ukanjani kahle kahle? Kwakuwumshado wesiZulu. Wawukade uhlelwe ekhaya mhlawumbe wahlelwa abantu noma nabonana nashelana nathandana kwaba umshado kanjani? Sabonana, sashelana, sathandana. Nashelana nje. Yebo. Nabe najola nje najola. Yebo, sajola. Aish. Okay, asizama ukuthi sithole ulokhunjana ubhoti. Ningizimu Afrika ngizozama ukuthi ngifonele ubhoti njengamanje. Hello? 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 Yebo. Hayibo, bengisacela umnikazi wefoni ubaba ubani ngami? Uskwil Gumet. Usgwili, besicela usgwili. Yebo, uba lo ufuna umyeni wami. Hayibo. Uphel Mthembu from Black Life TV nginonkosikazi wakhe. Uma uthi umyeni wakho mama unomnakweni ma? Hayi cha ngimazi mina lo mnakwethu. Qala ukuza Yebo, namhlanje. yazi mina ngiyamangala ukuthi nginomnakwethu yini. Uqhamukaphi? Mana mama. Ngathi nginenkinga nginencithakalo ke khona manje. Yebo. Mama besicela usigwili umnikazi wefoni ubucela unkosikazi wakhe ula ka Black Life TV uze ngenkinga ukuthi Man, sifa understand ufuna njengamanje ukhuluma nonkosikazi wakhe uthi khona omunye unkosikazi wakhe oqhamukaphi. Nichaza ukuthini? Understand. la emakhaya Angiyazi. usemakhaya ngisuke emzimkhulu Sengolela. engolela usemkhomazi. No, sisilalela njengamanje ukhuluma nonkosikazi wakhe yebo. Angimazi nonkosikazi wasemakhaya uthi oqhamukaphi. Angazi. Hayi ke ithi ngabankulu ngazekeki. Yebo, imhlola ke lena. Uqibo. Ngicela ngitshelele umyeni wami azongilanda. Hayi mama ngoba okuningi vele nawe ngoba ngibuke ngazi ukuthi mina nawe nje nomama la sidukiza oswini. Bese cela usicelele ubaba usigwili bandla ukuthi ena asifonele la kwa Black Life TV ngoba siyamdinga. Ngikolise akekho njengamanje. Sicela udlulisele umlayezo. Angikwazi. Cela udlulisele umlayezo ngoba unkosikazi wakho uyamdinga. Bese cela udlulisele umlayezo kubaba usigwili ukuthi ena ezezolanda umama la. Hayi cha, ayangimangaza indaba. Naze nalibosha shem ukuqhaqa. Awu, unonkosikazi oqhamukaphi? Hayi Kanti wafika eGoli wenza njani? Ayi yabona ngixakekile mntama kodwa ke yazi ukuthini azizama ukuthi nasimthole ngizazi ukwenze njani ngoba phela singamtholanga nje efonini. Sicela udlulisele umlayezo sizozama ukulandelela ukuthi mhlawumbe simthole naye baba usigwili noma mhlawumbe nawe uzizamela ngamandla akho. Kenizi ngoba kuzakala ngathi ukuthi kuyingwiji khwebana ke manje. Hayi impela kuyingwiji nje khuleka siyona into yokuqala azothi mefika leyo ngikhulume la ngifuna ngichazele kahle ngifuna ngicele kahle ukuthi unkosikazi uqhamukaphi lo ekhulunywa ngaye. Mina ngishadile nalo muntu uqhamukaphi lo nkosikazi. Ushade nini? Noma uthi unkosikazi nje wasemoyeni. Understand ngikhuleka mefika nje yona into yokuqala esiyikhuluma ngoba nje ngiyayeke ngempela ngikukahle. Ngilento le iyangibangaza mina ngingeke njengana le. Hayi ngiyabonga mama ngosuku lwakho ube nosuku oluhle. So thintana sizokusithintana senza ukuthi sigcine simtholile kodwa ubaba. Okay. Yebo mama. So after God fear men. Hayi ngizwele ngodi. Mami uzizwa unjani emva kokuthola inkanankana yendaba buwazi ukuthi mhlawumbe ubaba khona mhlawumbe umuntu anaye nje. Ngiyaqala ukuzwa. Uzizwa unjani kodwa? Uphuya kakhulu umoya wami. Amathemba kodwa kuyegoli noma ucabanga sasekhona. Awasekho phela masekunje angisuhleli nomunye unkosikazi engamazi. Ngoba sizalwa ke ngendlela ezaleka ngayo indaba lesithembu into ekhona vele ungayimukela mhlawumbe mayichazela kahle baba.
ngingayamukela ngeke ngibe nankinga nayo. Angeke uzube nankinga. Yebo. Mzansi Afrika umama ujabhile ngalendlela angazi nafanele ngithi express kanjani. Ngibe sengimbuza ukuthi uma kuthi ubaba usuggest isithembu mhlawumbe ubathatha bobabili wathi naye ngavuma. Shuthi ekhaya kunzima kakhulu ineway ukuthi mayiseduza yendoda yakhe nje akanandaba ukuthi inobani. Ngiyabonga kakhulu Mzansi Afrika ukuthi nibukele uhlelo namhlanje. Ngicela ukuthi ni-subscribe, ni-like, ni comment bese niya viewer futhi. Ngiyabonga kakhulu. Toodles. Is the Black Life TV?